Ngiyabingelela bangcwele bonke egameni likaJesu. Amen. Ngaphambi kwenu umama Mashala usindisiwe wamulekelela ngomusa. Haleluya. Amen. Ngibingelela isiLuzulu empilweni yakhe egameni likaJesu nomama. uNkulunkulu asiphe bona. Amen. Basipole, basibonise futhi siyabathanda. Haleluya. Nje mina into engibathandela yona kakhulu esayidini lami ukuthi umpostoli uZulu walizwa izwi laNkulunkulu. Wathi mayiselizwile wanamukela. Wavuma ukwenziswa. Uthandela kona lo. Haleluya. Ngoba kube akazange avume ukwenziswa ngabe singekho la. Haleluya. Uma yengcwele uthi kimi during the week uthi baningi abafundisi uNkulunkulu womusa akhuluma kubo ngomusa kodwa abazange balalele. Abazange bavume ukwenziswa uNkulunkulu. Kodwa umpostoli uZulu wenziswa nguNkulunkulu. That is why izinto empilweni yakhe zizenzakalela. That is why nathi siyaziyela akabizanga muntu. Haleluya. Lento ingumangaliso bathi. Amen. Siyasigijima. Ucabanga ukuthi akekho umuntu ongafuni umusa manje. Wonke umuntu ufuna umusa. Yingoba waba nendlela walalela wavuma ukwenziswa uNkulunkulu. Haleluya. Siyabonga uNkulunkulu ngayo. Haleluya. Ngibingelela ubaba nomama, happy Father's Day. Amen. Baba uNkulunkulu usiphe wena waze wasibhalela ngomama wethu umuhle. Amen. Lathi ngathi ugeza ngobisi. Yes. Siyavuma sishaya istem. Haleluya. Bangcwele ngiyambonga uNkulunkulu. Yazi ukuthi umpostoli uZulu umethi vele izinto ziyazenzakalela. Hayi mina ngufakazi. Ziyazenzakalela bangcwele empilweni yami. Yazi ubaba uke wathi mama Shali kodwa ukube awuzange uze divine ngabe siphila kanjani na? Ngathi mina ubaba yazi baba uNkulunkulu unohlelo. Uyazihlelela yena. Wazile ukuthi ngizogcine edivine. Lento ibonwa nangubaba kakhonsi. Kodwa imisebenzi kaNkulunkulu uyayibona ngoba yenzeka phambi kwakhe. Haleluya. Bangcwele uNkulunkulu ngendlela ngithanda ngayo. Mina uyangenzela futhi kade aqala ukungenzela. Haleluya. Sisi nje angasi singafike edivine ithinisho njani. Yazi indlela engangijabe ngayo ngifika la. Abazalwane bayazi. Lokho kwaprofita lempilo engiyiphilayo. Hayi bangcwele kuphila kuthebelele mina sengiyabona. Yabona ngiphila kuthebe. Singafika la edivine uNkulunkulu wayengibekele indawo eright ngesikhathi esiright. Ngiyabonga uNkulunkulu. Bangcwele nomsebenzi eyizelo. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi uma usemseni ngempela izinto ziyazenzakalela. Usathani ngithema ngifika la edivine usathani wangiqedela umsebenzi engazi ukuthi uNkulunkulu planning ngaphambili. Haleluya. Uthe eshumayela ubaba ebesimlalele ubaba lo kumele ngisathande ubaba uDansi. Ngathi uNkulunkulu kanti unje uNkulunkulu mangaza yazi nami uGalatia ube musha empilweni yami. uNkulunkulu bangcwele umuntu ushuthi wasiplanela kudala. Usathana uthe fika nje dali uqedile ngebandla lakhe, uqedile ngomuntu wakhe, uqedile ngazo zonke izinto. That is why izinto zizenzakalela empilweni zethu. Haleluya bangcwele. Yazi ukuthi ngingathola umsebenzi nomzalwane uPhawulo Makhwezi. Umlungu wathi ngizisebenza inyanga eyi-1. Kuthe makuphela inyanga umlungu wathi ngida enye inyanga. Ngayingena futhi nayo. Kuthe makuphela inyanga leyo nakule nyanga ezayo futhi uthi ngizongena futhi. Haleluya bangcwele. Ngiyambonga uNkulunkulu ulokhu nje eda. Kuthe kusenjalo kune umfana wakhe bekade ahlala naye bathi bayarenta kule ndawo ahlala kuyo. Umfana uhlala kwi-inside mako uhlala kwi-inside. So nomfana sekengibizile uthi naye ngizokusebenza. Amalanga ami sewa-edekile bangcwele. Ngiyambonga uNkulunkulu uyangenzela nje mina unyaka wokuthi vele izinto ziyazenzakalela. Ngingazi
Jesu, amen. Happy Father's Day today, Ntate Shangase. Amen. Hallelujah. Nna ba tswele ke bekile hae ka ipekele lae ka di 9. Samele mo ile Sunday useng. Kadi ka Monday ka ba hae. Kadi 9 ka Tuesday. So are you out? If you tla khotho bela re ke re le